ngimqhoyise khona nje ngoba nje ngobeke leli sonto la kaShembe mhlawumbe uzojika phenduka uzoyiyeka le uthi ngamlobola qhubeka naye ngimbone ukuthi wenze nje uthi manje inkinga enkulu ke sengimqhoyisile ngamqede ngamakhela umuzi ngaqeda still siyafela uthi ngimnikeza umsebenzi waseGoli ngimodela izinto ngimnikeze impuphu ngithi akadayisa adla phile Yaqhubeka. uthi ngathi ngifikile ngangasho ukuthi ngiphuma ngiyeza ngiphuma eGoli uthi ngafika ngo12 ekhaya uthi ngathi ngifike ekhaya ngingene ngutshela ukuthi kwathethe isikhathi esincane wase ngqonqoza indoda uthi mangithi ngiyayibuza ukuthi le ndoda izonzana uthi izothenga impuphu ungayithenga impuphu indoda udayisa impuphu phela vele kodwa ke ngo12 ebusuku uyindoda ungathenga impuphu ngo12 ebusuku uyindoda uhambe nanembongolo uzoyilayisha phi manje ithi ke le ndoda njengoba ngimbalekela nje lo nkosikazi ngimshiye nomuzi ngilungiselela ukuganwa kodwa mabe ngiphoqa bethi angingene la ngiyabona ukuthi ngizobulala umuntu mangingena ukuthi kuzofaka indoda noma kuzofa umfazi ke angazi kodwa ukhona ozofa kulabantu lama mangiphoqwa nje emfundisi kuthiwa ngingene la ngizongena kodwa mangilungisa lento kufanele kufa umuntu manje uma ufuna ke ukuqondisa ke esayidini lesinxele kufanele uqondise kanjani ngoba kufanele ukhuze lezo zinto ngoba hayi bonke kodwa khona bayiphilayo lempilo sengiyikhulumileke umsebenzi kaShembe nayizwa ngizofaka eminye lokhu kuzokhulunywa ubani ngoba ikona esinenkinga yake esontweni Nkosi kunjalo uma ngiqhubeka nemsebenzi kaShembe ngithi uShembe wenza nje unyazi lisebenza ubusuku nemina likhathali sililandela nje hayi ukuthi asezeli siyezele silale kodwa sisuke sixako ukuthi uzolala kanjani usaphila ngoba usazolala nomphela Nkosi usiphila amandla siyabonga kakhulu hayi uyabona methu uShembe besingahambi phansi ngacisho ngivume mina Amen indlela engiphile ngayo angizange ngiphile kanje Amen inyawo bezingena ngishona manje azinangisho Amen ukukhathala nje angizange ngizwe ngishiya iconsi kuthe sengilelela ngezwe kubhlungu imhlololwane niyazi imhlololwane angazi ngene nifundile kwalhlungu imhlololwane kwalhlungula ngemuva nje la kwalhlungu imhlololwane yodwa ukuthi kube ebhlungu imsipha namadolo nani inyawo angizange ngiqhuzuke nakanye kuse kwathanda ukuvuka ameva namancane ngangahlatshwe ekhaya ngiyofuna inkomo hayi ngangiyibuyise enkanjini ngasuke ngafaka ophaqa kanti kukhona amazolo ngasheleleka nganyathela ngala awu ngathele emeveni kwase kuba khona lawo mevana akabele ngivuka manginyathela kodwa nje ngokwempilo hayi noma kwakungathiwa sidlule siyebhamshela ngangangena ngifuthi Amen ingakho ngithi angazi noma sasihamba phezulu ngempela mhlambe sasingaboni mhlambe ngangingaboni sasiphezulu ngempela ngiyacela Nkosi noma sesiphindele emuva usiphe lawo mandla ungangiphi ngedwa ngoba ngeke ngikwazi ukuhamba ngedwa kodwa siphe sonke thina sifuna ukuhamba Amen manazeletha into enkulu esikhuluma ngayo la ukuphila ithi enye insizwa ngesonto edlule ithi mfundisi ngiyajabula uma ukhuluma ithi ngeke ngezwe udladla ithi njengamanje ngiyakhala ngikhaliswa intshumayelo kaDladla uDladla uvele wahamba phezukwami nje ngentshumayelo ithi angazi ukuthi ngizokwenza njani ngoba yonke lenkulumo ekhulunywa uDladla impilo engiyiphilayo Nkosi uthi ukuzaleka kwami akucacile manje mathiwa ngilungisa ngazi ngizolungisa phi manje lezi inkulumo enikhuluma ningaziyeki ziyasiphilisa ngoba kukho la sithola khona bese kuba khona oxekayo yabona ukuthi uhlanya olungabaleki lona ziningi phela futhi sezaba clean leza namhlanje ngoba ezinye zazo zifundile abantu nje abafundile bahle kodwa banenkinga ngoba abafuni mawukhuluma iqiniso ioriginal nje yokukhuluma bayifuni manje ke inkinga ke mawuzokhuluma kubantu abafundile bese kuthiwa khuluma uhlamvu olungaphilisi umuntu ngoba lana masizokhuluma sisuke sizosusa umuntu odakeni sithi akahlale etshanini endaweni engenalo udaka abafowethu
Amen. Ngakho ke siyanxusa ukuthi umuntu mayenza into akenza into akaneqiniso lokuthi uThixo uzoyithanda. Ngoba into esifunayo la sifisa ukuthi uShembe ajabule ngathi. Siyazi ukuthi akhona amawongongo esihamba nawo. Ngeke siwenze lutho ke noMoses wehamba namawongongo azamdida uMoses washaya itshe kaShumi ekade efanele ukushakanye ephuma amanzi. Ngenxa yokuthi wehamba nabantu ababekade bengamkholwa bamonisa uMoses wagcina seshaya itshe kaShumi. Manje nalana ke bakhona abantu abanjalo abangaze bephazamisa uThixo wethu sikhona asivike thina esithandayo. Amen. Uma kudingeka sife futhi akuyona inkinga vele ukufa kubhlungu. Akekho nje ungathi ukufa kubhlungu. Akazi usibona isidumbu sikhala wakwasibona isidumbu nenyembezi. Akubhlungu abantu abeza ubhlungu abantu abasuke befelwe. Umuntu ofayo nje akukho ngisho. Futhi ngisho umuntu edutshulwa akubhlungu. Uzongibuza ukuthi ngangadutshulwana. Ukuvele kuhamba ingqondo nje makuwabona ukuthi sekuphelile ukuhlakanipha kumina ibisithi shwi ingqondo yemukele lokho kuzokwenzeka. Ngoba umfice nenyembezi phela ukuthi uke wakhala ke ngoba naku ubone ebulawa cha azikho. Uvele kuhamba ingqondo nje ithi shwi ebese mhlawumbe uzokhuluma nje ethi bafowethu ungenzeni hayi ukuthi akhala bafowethu ungenzeni kube kuphela lelo gama elilodwa azolibuza ebese zisho. Yeah. Manje kufanele ukhohlwe ukuthi kubhlungu awungitsheleke inhlamvu mayikushaya ekhanda ukuthi uzozwa buphi ubuhlungu. Angithi noma umuntu ekushaya ngesibhakele ekhanda nje la enhlafunweni noma kulezo ndawana ke bayazi abantu uthi kha walana awubuza ubuhlungu uphaphame bonke abantu sebehambile awu konje bengenzani uma kuba uhamba unomphela ngaba ubuyanga ukufa nje akubuhlungu nakancane ungazithembisa ukuthi ukufa wena uyoza ubuhlungu wena uzuvalo nje ukuthi ngizokufa into ebuhlungileyo ukuthi ababulali bambala kuphela make banje thushu la bese luthi he uvalo uhamba ukuhlakanipha kusala kulima bodwa. Ngakho ke ningakusabi ukufa ukuthi kuzofika ebusuku noma emini khululeka. Into okufanele uyisabe nje ukuthi inkosi ngizohamba kanjani uma sengisempela amandla nansi into okufanele uyisabe. Manje ke abantu ke siye sithi masikhuluma bebona ukuthi siyayema bafowethu uNkulunkulu uthi asilungise abantu abadinga ukulungiswa hayi abangadingi ukulungiswa. Lana kuleli bandle sikulona kukhona abantu abaphila impilo yangempela khona abantu abaphila impilo efake. Nkosi. Abangakufuni lokhu thina esikufunayo abafuna esingakufuni uyabona umuntu ukhona umuntu ophila ngempilo yokubulala. Ongeke uzumsuse lo muntu ekubulaleni. Yephile kodwa impilo efake leyo ngoba yena ngafa noma inini. Impilo yokubulala ngeke ukwazi ukuthi uyishiye enganeni zakho. Okusho ukuthi fake leyo. Ngoba ngeke ushiye enganeni zakho ukuthi ukuze nizuze kufanele nibe yinkabi. Ukuze nizuze kufanele nitshontshe ngeke ukushiye lokho enganeni zakho. Manje kudingeka yonke leyo nto uma kwenze ngoba uyenze wazi ukuthi akulona ifa eliright uma kuukuthi yenze kusukuphoqwa isimo. Ngoba ke mawuvimba phela eminyango uzovimba ngamahlahla nameva ngeke uvimbe ngokhukhuwa. Mawuvimba eminyango uvimba izitha uzovimba ngesihlahla esinameva ngeke uvimbe ngokhukhuwa. Cha ngeke okusobala ukuthi konke okuzokwenzeka kuzothela emeveni hayi ukuthi beku wena obuthanda kuthela emeveni ikona okuze emeveni ameva ubuwabeke phambi komnyango. Kodwa nje kona iqiniso lalikhona lithi bafowethu la sizophila sizili kuzophilisana kabi. Asikho isidingo sokuthi kube khona umuntu oyinazaretha ozondo omunye.